Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngabantu asho ukuthini? Amaphupho ngabanye abantu. Lokhu kuhlanganisa izithulu, izilima, abangane, omakhelwane, abantu abakhulile, abantu ababi, abafelokazi nabantu abasha. Amaphupho ngekhehla noma isalukazi. Uma uphupha ubona ikhehla noma isalukazi kusho ukuthi kukhona ozokusiza uphume ezinkingeni zakho maduzane. Uma udinga imali ukhona ozokuboleka imali, nisale kahle.